Ngiyabingelela abazalwane egameni leNkosi Jesu. Abangakazi igama lami nguNtokozo Ngwani phakathi khona la ekhaya. Ngike ngaphambili zoculisa amakhorasi bazocula manje igama ekhaya leGodini. Igazi laphalala, igazi lomsindisi wami. Igazi laphalala, igazi lomsindisi wami. Igazi laphalala, igazi lomsindisi wami. Laphalala eGolgotha, laphalala eGolgotha, laphalala Haleluya. Abazalwane. Mina ngidisappointa shame kakhulu Nkosi yami. Ngathi manginemfutho ningehlise. I don't know why. Anginezono zahla, anginezono. Anginezono. Oh, zasala. Oh, anginezono. Oh, anginezono. Oh, anginezono. Kakhulu ngasontweni. Uzoculisa ingoma ethi Avulekile amasango. Hayayo. Sanibonani. Bangabi abajabulile. Hayi ngathi moya yenu. Okay, sisho njalo. Amen. Okay. Ake nishaye izandla sibone simjabulise. Nakhona ukukhohlisa MC. No, okay. Amen. Sawuqhubeka. Amen. Amen. Ngichazwa isikhathi sa-Elijah, amen. IBhayibheli lithi ngalesikhathi lesi agijima, wagijima waze weqa umuntu ogijima ngemali. Amen. Kusho ukuthi uma umuntu asemthandazweni uhamba speed njengokubana kwelituku.